Sinibingelele batwana bakithi, sinamukele. Kusawuyena umkhulu nogada. Ngike ngakhuluma ngesihloko esithe ukujula, ngikhuluma ngama-cells noma ngamasosha omzimba. Zingane zakithi, amasosha omzimba kubalulekile ukuthi avikeleke noma asaphotheke. Indlela ongasaphotha ngawo amasosha wakho ukuthi udle okunomsoco, u-exercise, uphuze amanzi, ungayincishi amanzi, nalezi zinto zo-detox-a uyisebenzise into enjengo-lemon, naleli fruit leli, khona leli fruit elibaluleke kakhulu abathi ilokhuzana, ikiwi. Ikiwi ngane zakithi iyasiza ey'ntweni ey'ningi, ikakhulukazi noku-cleanser inanga, iso likamoya abathi i-pineal gland. Uma usebenzisa ikiwi ngathini inani ino-vitamin C ongadistroyeki, ongafi, okusho ukuthi wenza ikiwi yehluke kuwo wonke ama-fruit ano-vitamin C. Even if ungawupheka ulokhuzana ikiwi akafi lowa vitamin C. So zingane zakithi, if kwenzeka ufika ey'tolo ungayiyeki lelo fruit lelo abathi ikiwi, leli eli-brown, ukuthi nakhu alikho la eduze kumina, eli-brown. Uma ulisika phakathi lingathi ulamula but aliwona ulemon lona, but limuncu njengawo, angazi ngalichaza kanjani, lingathi linoboya ngaphandle kanje. Leyo lokhuzane inomsoco obaluleke kakhulu ingane zakithi. Uma kwenzeka ufike ey'tolo ufike uyithenge. So engiqonda ukusho ukuthi ukwelaphana ku-more than ukunikezana amakhubalo lawa enza imikhuba abantu abakhuluma ngawo, indaba zodumba nanegubhu nanani, yebo izinto ezenzakalayo, but kunezinto ezibalulekile okufanele siyibheke, izinto eziwu-foundation wempilo yomuntu kahle kahle, ngoba ukulaphana is not about lento yokunqunywa kwey'mbuzi, ukunqunywa kwey'nkukhu nani. Yebo into eyenziwayo, kuwusiko olukhona, angifuni ukuliphika, nami ngiyalenza, but kufanele siphinde sivule amehlo sibheke ezinye izinto, singagcini siphila indaba yensumansumane nenganekwane. So lokho engiqonda ukusho bafethu ukuthi asivuleni imiqondo, sizinikeze ulwazi oluhlukile, noma sivumele impilo isi-introduce kulwazi esingazange sicabanga ukuthi mhlambe phambilini soke sihluphe ngalo. Okay, asize kanje ingane zakwethu. Into engifuna ukuyichaza namhlanje ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu kube nezinto azifisayo empilweni yakhe then bese ziyenzeka lezo zinto. Because kunabantu abakwazi ukuthi izinto bazifise zenzeke, abanye zingenzeki ngezizathu ezithile. Ngizozama ukuyichaza lento ngiyi-break it down. Zingane zakithi, kunento ofanele si-understand okuthiwa uNkulunkulu. Sizoyibhala lento le, asithi uGod, uNkulunkulu. uGod bafethu uyinto ekhona, is either uyibona as umuntu noma uyibona as imimoya thizeni, noma uyibona as iy'ngelosi, noma uyibona as kudiphenda kuwena konke lokho. But uGod uyinto ekhona as i-creator. Ayikho into ephilayo engenayo uGod. So uma ukuthi awukholelwa kuGod, angazi usukuqonda ukuthini, but asikho isidingo sokuthi uzukholele nokukholelwa kuyena, because uyingxenye yakhe. Akukho ukuthi mhlawumbe ungahlukanisa naye. For instance, sitsheliwe ukuthi uNkulunkulu wasiphefumulela ngomphefumulo wakhe. So the moment ekuphefumulela ngomphefumulo wakhe, wabe suba ingxenye yakhe. Awukwazi ukuyihlukanisa naye unless kuthiwa mhlawumbe ukwazi ukukhipha umphefumulo wakho kuwena, ngazi kanjani. So bafethu akufanele si-confuse lento, akufanele si-confuse. Angeke uze uyifanise futhi. Abanye abantu bafuna ukuyifanisa, bayipha amagama, bayipha iy'thombe. Ayinay'thombe, ayinamagama, i-creator nje, amandla athile esingawazi nathi ayimfihlo phambi kobuso bethu. Okay, asedlule lapho ingane zakithi. Asize ekuthenini umuntu wakhiwe kanjani. Umuntu wakhiwe ngespirit. Spirit kuzoba yini? Kuzoba uToto. Imicabango le, uToto. Kuzoba nani? Kuzoba no physical world, last way sesikhuluma ngane action noma sithi body. Body, yes. Lezi zinto lezi iphelelisa umuntu, lezi zinto lezi.
lo uqhamuka la kuGod. Lo into ayidlayo izinto spiritual mazi spiritual iziphi lezo zinto? Uthando, ukuthula, ukushare, ziningi izinto ezingena la ngaphansi, but ake sikhulume ngalezi la, noma iqiniso, the truth. Iqiniso libelonga la. Ningixolele kwi-spelling, angiyena umuntu we-spelling because i-writing angiyikhonzile. Iqiniso libelonga la kwi-spirit. Zonke lezi zinto lezi zibelonga kwi-spirit. Then uToti unokudla kwakhe naye. Ngathini ake sithi i-motivation, izinto ozibonayo kubantu, ke sithi futhi experience. Indlela o-experience ngayo impilo, lento le i-interacta nomqondo wakho, then ikunikeze into esizothi iyini, imicabango, then uthola sewucabanga sekufanele umuntu othatha iy'nqumo nani, then bese sizoba nani nomzimba wakho. Umzimba wakho ila kwenzeka khona u-action, ila okudingeka khona ufood, i-survival. Lezi zinto ke ngane zakwethu ufuna ibhalansi uma usuke uphila ezweni, ukuze ukwazi ukuthi ilokhuzane into oyifunayo yenzeke. Number 1, awukwazi ukuthi kwi-spirit sakho awunalo uthando. The moment ungenalo uthando, izokushaya leyo nto leyo, because into egavina ilokhuzane, into elawula i-creation i-evolve around uthando. When uyalimala lesikhathi ungasenalo uthando enhlizweni yakho, angazi noma yenza sense lento ingane zakithi. Uphinde ungabi nakho ukuthula, ube umuntu okhuluma ngabantu, uhleba abantu, ukhuluma izinto engenalo iqiniso ngabantu. Leyo nto leyo awusenakho ukuthula, ukuphambanisa nani namandla okudala. Ukubeka kusiphi isigaba? Ukubeka kulesi sigaba sane esithini, angithi sithi creation lapha, ngapha shuthi sinani, sine destruction. Because uma unga-create uya-destructa, uyabulala, uya-demolisha, uya-understand. Shuthi i-opposite yalezi zinto engizibalala ikubeka la, because yonke into yenzeka in polarities, like ine-opposite yayo. Wena lesikhathi ungashare nabanye abantu, like ungeyena umuntu social, ungakwazi ukuthi ubonelele omunye umuntu ngento onayo noma ngento umuntu asuke eshoda ngayo, leyo nto automatically ikubeka ngezansi ngaphansi kwabantu aba-destroyayo, because awukwazi ukuthi ubeke istin phekwe istin ukuze kukhandwe something ezo-contributor for wonke umuntu. Ake ngisho kanjalo. Sidlule lapho, ngizama ukubala njalo izinto ezixhumanisa namandla okudala, ziphinde futhi zikuhlukanise namandla okudala. Size la kuToti. Imicabango yakho uma ingenayo i-motivation, wena ucabanga ukuthi awulutho, ucabanga ukuthi uthakathiwe, ucabanga ukuthi awunawo amandla okwenza leyo nto, noma mhlawumbe awuhlakaniphile ngokwanele ukwenza leyo nto, noma uzethembi ngaleyo nto leyo. Ezinye zezinto lezo ezizokumuvela kuphi? Kwi-distraction, because awusenayo i-motivation. I-motivation yenza ukuthi i-spirit sijabule. Lezi zinto ziyahlangana ndawonye zonke. I-motivation yenza ukuthi i-spirit sijabule, but i-demotivation uma ukuthi awumotivatekile, i-spirit siyacrasheka, siyaminazeka, i-spirit siyalimala, noma siyastava, siyalamba, because siyakwazi ukuthi sidle through i-motivation, because iya-uplifta, iyembula nani neqiniso. Angazi lento niyayizwa ingane zakithi, lento ihlangene iyinto eyodwa, but ifuna ngathi unganomqondo ojulile ongakwazi ukuyi-breaka down. Asiqhubeke futhi ingane zakithi, sikhulume nge-experience, ukuthi wena from the experience, umuntu uma eshare something nawe, how do you like comprehend, noma how do you handle leyo lokhuzane, leyo experience? Let's say umuntu ufike uyakubingelela ngamancoko, then wena bese uqala analyze, umjaja ngendlela ethile. Shoot wena, that's what you choose to experience ngalowo muntu lowo, noma kuleyo moment leyo.
leyo nto izodefine ekuthenini leyo experience oyitholile is either iyakumotivator or iyakudemotivator, ikukhiphe kuyilokhuzana kwi-peace, ikulethe khona futhi la kwa-distraction. Uyayibona lezi zinto lezi. Lezi zinto ifuna uyiqaphele kanje ngoba the moment uneglect okunye automatically usewushiftele kwelinye isayidi. So kumele ube nendlela ethile ukwazi ukuyibhalansisa lezi zinto lezi. Ngani zakithi lezi zinto izonisiza ubasic foundation lo oqonde uanalyze noma ukuhlahlela ukuthi umqondo wakho usebenza kanjani noma ukuphila kwakho kuhlanganiswe kanjani ukuze ukwazi ukuthi kube ukuphila okuphelele. Asiqhubeke ngani zakithi. La uma kuhambe kahle la noma kuthiwa futhi kuhambe kabi, kuzoba nalento okuthiwa ama-result la. Kuzoba nama-result. Ama-result is either awe-distraction noma awe-creation. Ama-result azotholakala la ekudleni la kwa-survival, because kwa-survival la, kwa-survival wena you must learn to integrate lezi zinto lezi, because khona abantu abaphila la kuphela, abaphila la kuphela with the survival mode. Baphila with the survival mode, wazi ukuthi fanele adle ajabulise umzimba, then sekuphelile. Akakaze nje ayicabanga izinto ezijulile, izinto ze-spirit, akazange azithole hooked up ey'ntweni zikamoya ezimotivate i-spirit. Izinto enjengalezo ziyingozi ngani zakithi, ziyingozi kakhulu. Kufanele ungazivumeli zenzeke empilweni yakho, because umuntu ucombine izinto eziningi. Akufanele kube ukuthi sewuncike esayidini elilodwa. That will mean wena ukhaliphe kancane, yayibo leyo nto leyo. Your spirit is starving, ispirit sakho silambile. The only way futhi okwazi uku-accessa ispirit kuwena ngaphakathi, it's through uToti. uToti is a bridge. uToti kahle kahle angazi noma iyabonakala ukuthi nakusengisuke ngagxikiza kakhulu, but uToti uyi-bridge ngani zakwethu. Imicabango yakho iyi-bridge lakho lokungena kwamoya uphinde ukwazi ukuphila la ezweni lenyama. Sizoqhubeka ne-topic yethu ngani zakithi kwi-video elandelayo. Sengenzela ukuthi le video ingabi yinde kakhulu, but ngicabanga ukuthi you get the point ukuthi ngizame ukuchaza ukuthini la. If ungakhona ukubhalansisa lezi zinto lezi, impilo izoba lula. Impilo izoba lula vele, yona inzima ngokwayo ngokwe-design yayo, but if usewu-understanda ezinye zezinto noma sewembulelekile, you will understand ukuthi impilo ayikho nzima. Idinga wena uthatha ama-actions anomqondo azokwazi ukuthi abe productive kwikusasa lakho.